Nina besilo enhla nasezantsi nkosinathi usigwaze sibonga iziko lamagamathi movement. Nina bamdlombane ngithi angilicacise nje ngiveze kwalihlaza kahubhu kabhejane le ukuthi uma ngabe uwumbhemuzelwe ukhona impela ekhaya uyakwazi ukuganwa ngesibongo sasekhabo amangalihlaza ingozi leyo kakhulu. Kuyakwenzeka kanjena ke. Ake sithi naku mhlawumbe umzali akasekho emhlabeni ubaba. Hleze uma waseganela komunye umuzi wasala kagogo ekhabo usukhulile ke manje nawe usucabanga ukuthatha ucabanga ukuganwa kodwa manje ubaba akazange abe namandla okulungisela ngayo yonke indlela kwakufanele akulungisele ngayo akazange akukhokhela. Uyahlala phansi ke nomalume mangabe ukuthi usakhona noma ubani omukele ilobolo lika mawakho okuyena okwazi ukuthi akulungisele izinto. Hlale phansi nawe ubheke ukuthi yini azoyidinga ngawe umfo nje uzelwe. Bese kuchazela ukuthi udinga ukuthi nokuthi hleza adinga inkomo ezimbili. Naku ke kuyasekufuna lokwenzeka. Kufanele uyizamele inkomo uyihlanganise wena indlela yakho ngamandla akho. Uyihlanganise le nkomo. Bese uyahamba ekhaya kwenu ubheke ukuthi ubani okhona ozokulungisela ke ngekwenu ke manje ngoba phela lento le ibonge ezimbili sasekhabo nesasekhaya kwenu. Siyasuka ke lapho ke manje mangabe usuyihlanganiseleke le nkomo ke lezi. Uyahamba uya kulowo muntu okuyena ozokulungisela. Uyamnikeza uthi niyaxoxa niyaqeda niyavumelana. Uyamnikeza uthi nazi inkomo ngiyakudayisela zona ngoba ingane ayizikhokhile. Nazi inkomo ngiyakudayisela zona. Bese eyithenga ngaleyo mali encane asokuzoyithenga ngaba mhlawumbe iphepha elibovu mhlawumbe ngaba oponda abahlanu kuya ngokuthi imali enizobe nivumelana ngayo ngoba phela imali vele into vele ezolungisela wena. Kulezo inkomo ke fanele zihambisana nanembuzi ezimbili. Eyokuphuma ngala ekhabo nokumukelwa ngala ekhabo nokumukelwa ngala ekhaya kini kwini. Siyasuka ke lapho usuthini ke uma ngabe ake sithi mhlambe okulungisela ngala umalume. Usuthi malume nayi imbuzi engiyithengile kodwa manje angizokuyisebenzisa mina ngicela ukudayisela yona. Nangala ekhaya kini nayo lembuzi uyayidayisa ngendlela efanayo wenzela ukuthi lezi zinto kungabi ezakho manje akube ezabazali ngoba ulungisa indaba yabazali awulungisa indaba yakho ke manje. Usasuka ke manje na ke okulungisela ngala ekhaya kwenu mhlawumbe ubaba omncane mhlawumbe uyasuka ke manje na kusenze njani ke usesuka ke manje uqhubha le inkomo uzolungisa icala likamne wabo mangabe ukuthi ubaba omncane usezothi hawu kosibani solungisa icala la umfowethu wahamba amaqala engalungisile bavumelane ngalezo inkomo kwesimukelwe ke sekuthatha lembuzi ke manje uyakhishwa ke manje ngale mbuzi le mbuzi ozokhishwa ngawo ngala ekhaya koma ufaka isiphandla sayo uphathe nomphako wayo uhamba ekhaya kwenu baphinde futhi kwenziwe ukufanayo kuyobe sekuthatha isiphandla saleyo mbuzi leso ufake ngokwesokudla bese kulungisa umkhuba kuyegceke ukuthi ingane mengabe ifikile kwenziwa njani usuka kulowo mbuzi usungaqala ke manje na ke uthi usulungisa izinto ke manje ke zesibongo sakwenu ngoba uma ngabe umfana waqala waganelwa komalume awukwazi ngisho nokushisa impepho ushisa impepho yakomalume ngoba wena umshana uyoze uyishiselwe ngisho nana izingane zomzala wakho ngenxa ukuthi wena le ekhaya awusiyo wakhona uyingane yentombazane. Umfana ungababa wakhe ngakulungiselanga lungisa izinto zakwenu kuqala kuyima uthi uyaganwa ngoba uma ngabe ungakwenza lokho kukancane lo nkosikazi ahlale ngoba abala kulesibongo kusona abamazi abazi ukumazi futhi ngoba wena abakwazi njengengane yentombazane abantu ekufune ngaba bayamgada bayamqaphela yilabantu laba bangale esikhaya esibongo sakwenu. Ngiyacabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe khona nombuzo engasibheka ku-Facebook page iziko lamagamathi movement afaka umbuzo afuna ukufaka ulindele iP yeziko lamagama iyeza imnandi izobe ishube kakhulu sithi bayede ehlanga lomhlabathi sithi bayede indaba ezitha sobe sikhuluma nje ngokukhulu nje okumnandi. Yabonga kakhulu.